Bekunuka injoloba kuchwaza abantu bejabulela umcimbi I-Durban Spin Fest Ethekwini. Lo mcimbi waminyaka yonke uheha izindimbane zezakhamuzi ezilinda unyaka wonke ukuze zithokozele umdlalo wokushaya izidudla ngenxa yokuthi awukho semthethweni maphakathi nonyaka. Kukhona nabashayeli belezimoto abasuka kwezinye izifundazwe nangaphandle kwakuleli. Lana size ngokuhlangana nabantu abaqhamuka kwindawo ezihlukene njengoLesotho, Bloemfontein, Gauteng nala KZN. Size lana ngokuspina nokuzisa imoto Umdlalo. Nabo abashayeli balezi imoto bayawuthokozela lo mdlalo. Okwesibili ngiza la eThekwini and I am so happy to be here. Abantu balala spinning is something that I'm so passionate about because from ekhaya, spinning we use it to celebrate imishado, we use it to mourn funerals.